adlanga ngoba kungekho umnikelo and kumele ubuye uzoshumayela kunjalo izinto inkinga zala ngimekho kunokuthi uyabona namhlanje aba-attendanga abantu mara kumelanga ulimazwe i-attendant kumele ubheke uNkulunkulu okubizile ukuthi uthini niyangizwa bazalwane izinto ezenzakalayo kunokuthi abantu bayokhuluma ngawe behind your back uyabona lonto kube nabantu abathi hayi mara ungabenze kanje bazama ukucorrecta kanti nabo bayeza and mina I welcome bonke ababiziwe ukuthi ozani before uJesu abuye ngoba uyabuya phela lengadlangadla mina ngibelieve ukuthi uma engeinyawo ubinjwa ngoNkulunkulu nomoya ongcwele wathi ungahambi laba abantu abakabi ready hallelujah ngifunde enye incwadi ngibonisa abanye abazalwane during the week ithi uJesu uyakhala asezulwini le ntombazana ithi inkosi ukhalelani ithi bheka abantu abawele esihogweni bangakanani baningi ukudlula abasemasontweni manje uyambuza ukuthi inkinga yini ubheka abazalwane bahlezi phansi abenzi lutho abantu bayafa amen so ngase ngiyaphakama ke that time ngathi inkosi ngicela abaseduze nami bangafi ngikhona ngisize ngiphakame and speak the truth noma ngajikelwa abantu mara inkosi ngifuna ukuza kuwe mangishiya lo mhlaba niyangizwa bathandekayo ngiyanincenga ngobele benkosi awukuvula umlomo abantu oseduze nabo batshele ngoJesu ungabasabi kuyezwakala baxoxa njengoJesu ukuthi bantwana basekhaya khona into enganisiza kulobunzima enibhekane nabo bazofuna ukuyazi ukuthi yini leyo nto ukuthi isize mina impilo yami njengoba inje ngisizwe leyo material bathi ubani ukhuluma ukuthi uJesu the minute uthe uJesu igazi labo alisekho kuwe mara mawungangena etaxini uvela ufe nje uze uthi short left driver bafela bafunda iBhayibheli kahle kune 10 commandments eyabhalwe entabeni kune 10% ekumele uyinikele uNkulunkulu uclear ngayo yonke into yakhe itithe yakho isho ukuthi you are redeemed from kulezinto bezifuna ukucapture as a slave the 10 commandments represent uNkulunkulu so when you pay your 10% you are saying to all the laws azisebenze oh God niyangizwa bazalwane manje ke uJohn the Baptist uthi kubantu produce the fruits of repentance ithi ngaba ngumsindo sithicha ngisho hayibo okay Galatians chapter 5 mina ngenza lento ubaba wakho athe ngiyikhulume kwaba seGalati sahluko sesihlanu siyobheka the 9 fruits of the Holy Spirit and if we can ask God to help us strive ukuthi lama fruits atholakale empilweni zethu then the gift lo ikhalelayo eqela kuNkulunkulu uzobunqoba inyama nama fruits wayo so ngapha kumoya engcwele then ukunika isiphiwo ukwazi ukuoperate ngoba if you preach izwi lenkosi ulipreache kungekho thando kule message oyikhulumayo noma kungekho thando enhlizweni yomshumayeli leyo message noma ingaba powerful ngeke basiza abantu Are you in the house? Are you in the house? Galatians chapter 5. Cela uyizwe kahle lento siphile sikhulumile ngayo mara mangibuyela nje uNkulunkulu athi no I'm not against you ukuthi ukhulume ngomoya engcwele that's a good thing uthi let them produce the fruit of repentance Tate ki ma
yaka ka wena o tshwanetse Kito riso ntate kima o tshwanetse Kito riso umurena wa marena khosia di khosi molifatsing le mahodimo ha ho ya tshwanang le wena o rena wa marena o khosia di khosi molifatsing le mahodimo ha ho ya tshwanang le wena rena wa marena ukhosia ikhosi molifatsing le mahodimo ha ho ya tshwanang le wena. Hey, Adon. Utswa Chatekima Yaka Gawe Utswanetsi Kito Tatekima Yaka Utswanetsi Kito On tatekima Yaka Kawena Utswanetsi Kito Riso umurena wa marena ukhosia dikhosi molifatsing le mahodimo ha ho ya tshwanang le wena molifatsing le mahodimo ha ho ya tshwanang le wena. Umurena wa marena
ukho shia dikhosi molefati le mahodimo hauya swananli wena molefati le mahodimo hauya swananli wena. Ay, my daughter. Thank you, Jesus. Omure nawa marena uko shia dikosi molefati le mahodimo hauya swananli wena. Risa Kitu Tate Kima Oh, Swane Tsui. Hallelujah. You cannot compare the king I serve with the kings of this world. Never. And angeke afane namakhosi walomhlaba. Hallelujah. I think in Friday, the whole night, the Lord was telling me, I am unpacking your plan. If God is unpacking my plan, things that were impossible years ago, doors that were closed years ago, people who are not able to understand what I said years ago, it's time now. My Father is unpacking. Uvula manje lento angibizele yona emhlabeni. Now, if uNkulunkulu azokhuluma into esongibheka iminyaka yami, Nkosi. Iminyaka yami ihambile. Ngine 20 years engisevile. Ngicabanga ukuthi ngihambile. Manje uyasondela uthi I'm unpacking the plan enginayo ngawe. I don't understand it. I don't know it. He knows it. I-challenge yami ukuthi every day mangivuka ngiye kuye. Ethi Nkosi namhlanje ufuna ngenzeni? Ukuthi ngaphumi kule plan. Enye into empilweni yami ukuthi ngihlale naye manje.
ngingachazwa ukuma phambi kwabantu. Ngihlale naye ngizwe ukuthi uthini. Mangiphuma ngizokhuluma into ayishilo, ngingakhuluma into zabantu. Ngoba u-unpacka iplan yakhe after years. Nake ngitshele nje into ezithu eziqala ukwenzeka manje empilweni yami. 2. 1. Emuva le I dreamt ngihamba nomunye wabafowethu enkosini aphethe incwadi zami ataritsa mayisemlayitsa. So mangibona afika enza exactly lento engayiphupha. Ngaya kuNkulunkulu ngathi, is it you who is doing this noma yithi ngemizwa yethu na? 2. There's a place engabona kwenzeka izinto khona la eWardville. Now I'm landing kuleyo ndawo ukuthi kwenzeke lezi zinto. So uma abuya 2 days athi ngi-unpacka iplan yami ngempilo yakho. So ngivuka ngithi mhlambe ingqondo ngithi no man mas akusingqondo bengilele ngicabanga kanjani ngilele. No akusumuntu ongitshelele, it's God. Ngithi ngizoyikhipha kimi ibe imfihlo. No. What I'm asking from you is to pray with me. Ukuthi uNkulunkulu unpacke yonke into. Ngoba makayi unpacka bakhona bayosizakala. Akuseyami ngiyi-one. Hallelujah. Molifatsi lima hodimo. Oh, hauya twananli wena. Galatians chapter 5. Ngicela nje laba bangathi hayi musisayizwa lento. Uya producer ke lento owayizwa. Mongakayizwa awuphinde Nkosi Jesu. Hallelujah. Verse 22 and 23. Or mhlambe siqale a verse before 22, which is 21. Mara before you qala ku 21, qala ku 19. Anginokhuluma ngazo, mara ngicela wazi ukuthi izinto ezihlupha impilo zabantu bahluleke ukuba the way uNkulunkulu abafuna ukuthi babe ngakhona yiziphi. Anginokhuluma ngazo, siyozifunda nje ngizidlule. Ngoba kashonga ukuthi ngikhulume ngazo. Uthe nje 5 fruits of the Holy Spirit zilandelwa 9 gifts of the Holy Spirit. 9 fruits and 9 gifts. Ileza ngitshele zona. Mara ngifuna ukuthi sibheke inyama ukuthi ikhephetshilize kweziphi. Inyama la ikhephetshilize khona yazi khona ukuthi la noma bangajumpa benzeni mara la ngizobabamba la. Bazoba ama slaves wami ngalezi. And ungazi uavelathi angifuni umfundisi we1 azikhulume lezi zinto. Ngoba makazikhuluma ushayika isidleke sami enginaso enhlizweni zalabantu. Siyozifunda nje. Iqala ngokuthi imisebenzi yenyama. Imisebenzi yenyama isobala. Isho njalo. Isobala. I'm sure le iphethe tata yangisolisa ngathi sho lento engisho yangisolisa le Bible. Le ayiphethe ngiyasola. Iqala ngokuthi imisebenzi yenyama isobala. Engukuthi bese yaziqala. Yaziphonsa. Phonsa ama missiles. Hallelujah. One thing uNkulunkulu ayazi ukuthi it's so dangerous empilweni zabantu uqale ngayo. Ene ngayo lento bayafa abantu. Babulawa yisin number 1. Abangafuni ukukhulunywe ngayo. Sisiwe,
camera mola. Nami na. Irimisebenzi yanama. Ngamanye amagama inyama inemisebenzi yayo. Eyenzayo every day ngeimpilo zabantu. Ngoba inyama iyazi ukuthi yona iphelela la. Manje iyenza ukuthi umosho libalezi kamoya. Ukuthi ungakwazi ukungena ngale. Ngoba uyazi ukuthi uhlezi phakathi kwayo lenyama. Uma umuntu ekuphazamisa uhlezi kwakho ngeke uhlale kahle. Uzophuma uconcentrate kulo muntu okuhluphayo. Ngicela ukulikizwe kahle. If sengathi sihleze endlini kube nomuntu ophazamisa indlu esihlezi kuyo, sisazohlala kahle. So umzimba wakho yindlu kaMoya Oyingcwele. Manje lo muntu uhlupha lo mzimba ukuthi ahlukumeze wena. Ngoba umuntu kahle umoya. Hayi khuluma nami. Uma umuntu siyomngcwaba siyobeka inyama. Umoya ukho lapha. So le nyama ifuna ukuthi the day lo muntu athutha angamkeleki. Imlibazisa ngale misebenzi abangafuni sikhulume ngayo. Anginokhuluma ngakubonisa nje ingozi. Ene le fruit yokuqala lo msebenzi wokuqala yilo wenza ukuthi abantu namhlanje babe balele emibhedeni. Bayagula. Bagulisa ile yokuqala. Leni ngafuni sikhulume ngayo. Laba bebagijima imarathon sebahamba kancane. Yile unumber 1. Sha umuntu abe go slow. Ngoba alo ukukhuzwa. Ungathani ngizwa. Angikhuluma mara ngisola le iBhayibheli ephethwe ubaba Khalo ngathi ikhuluma ilanguage nje erafunyana. Ikhuluma ilanguage erafu. No. Mina ngifuna uxwayisa abazalwane. Galatians 5 verse lika 19. Ithi kepha imisebenzi yenyama isobala engukuthi ubufebe. Oh. Uyayizwa? Akushunyelwa ngayo lento. uSathane uvela athi kubefundisa hayi bazohamba labantu bazota ukwazi ukushumayela labantu ngale uyababulala killing them ene yini ezobavikela labantu irobot noma into engenza ukuthi wo imani ukuthi lento iexpose babona ingozi yayo mara kube nendlela yepresentwa ngakhona ipresentation yethu ingabi rough mara kube yilevel abantu amehlo babone the danger yalento hayi aningizwa bazalwane empilweni yami ngumfundisi for all these years 20 something years ngumfundisi angikhulumi ngale verse mara abantu bayafa bangaki bekumele ngibatshele ngale verse ngangabatsheli bawa that's why ngiye kuNkulunkulu ngathi Mudimu ngitshwarele mara ngiphe indlela yokuyilethe ebantwini ukuthi ingabalimazi mabayibona mara babona ithelo zayo ithelo zayo sinabafowethu nodadewethu abagulayo namhlanje ile fruit number 1 noma ilo msebenzi oqala okuthiwa ubufebe uma ugovernment ayiletha uthi iba nepartner A1 akayibeki kahle njengoba iBhayibheli libeka uma ugovernment eza ukunikeza amarekere uziprotecte ngamarekere akakutshela ukuthi le rekere ngaphuka endleleni ngeke akutshela udistribute ezakho umhlaba wonke jikelele akafuni ukudistribute ezezulu jikelele isono ongathi umuntu asenza azibona khumulile sisekufeni ayisi right lewe ngikhuluma ngakhona ngisho
siyahleba phela. Asikhulumi ngaphandle. Ngithi into ongathi ubona nje uyenza wazibona ukhumulile, ukwazi ukuthi usenkingeni. One, kungenza kube nabantwana abanganamuntu ozoba support. Dangerous, ithwalisa abodadewethu ubunzima. Two, kuzalwa ama-criminal kulabantwana abazange babe nabo baba abanakekelayo ngenxa yayo lento. Sithulile, asikhulumi. Imizi yaphulwa namhlanje yiyo lento. Ngoba kuba nama extramarital affairs a destroy imizi yiyo lento. Anifuni isikhulume ngayo. Cela ningangipheki kabuhlungu. Akuluywa siyaxwayisana. Siyaxwayisana. Ukuthi pasopani phela. Sikwazi ukutshela nabantwana bethu ukuthi bangaweli kulento. Niyangizwa bazalwane? Ayisi right yona, mara yiyo. Amfundisi namhlanje umuntu kanje no. Abantu bayafa. Concern yami ukuthi bayafa. Senzani bafa kanje? Si donate ngani? Imali ngeke imsize umuntu wethuneni. Uzoyishiya. Izomthengela imibhede namanapukeni kuphela mara yena ngeke. Isingile. So ukuze sibabuyise labantu, asikhulumeni iqiniso. Imizi mingakho ephukile ilo number 1. Bangaka abantwana abobaba bangabasupport kahle ngoba kunomuntu extra ngale. Bathula abazalwane. Bangaki abazalwane esibanqumayo la isontweni. Abantu abasha siyabanquma nje mara sibatshela ukuthi lento wrong. Asibafundisanga. Asikhulekeli amantombazana senkonzo ngento ukuthi uyashadwe. Simele nje bawele kule trap bese sizoma la epulpitini siyabashaya. Khuluma nje ngesi1 ngiyakulezi ezi9. Ukubonisa nje ingozi asikayi kwezinye. Ukuthi le e1 ibulala millions of people emhlabeni. E1 nje. Idimoneli e1 nje. Li destroy impilo, li destroy imizi, li destroy ama business, li destroy no government. Lento le. Great guys are down today because of this. A man, a powerful man by the name of Samson, wagcina ngana vision. Elimazwa ithanga. Ivision yakhe yaphelele ethangeni. Wafu Samson bamgunda yonke lawo mandla. uSatan can use anything ukugunda lento uNkulunkulu aveza impandla. Yes. Akukhiphe namehlo ungaboni nalawo yakhona. Ubambezele ngabantu. Ilesona. uDavida abantu baye empini wasala wangaye empini wayobona unkosikazi omunye umuntu okhumulile wamngenelela. Ilento. Anifuni sikhulume ngayo. Kwamanye wabandla ngeke ngikhulume. Hayi futhi ngaphandle. Ngaphandle. Noma bayangimema ora basangimema nginandaba. Ngaphandle sikhuluma nje straight. Asifake namabhayinokhula sike sibheke lento ukuthi idamage eyikhosile ingakanani. Asebenzisa intombozana enemoto yayo enhle marithwele lesifo. Into yaziyo lentombi ukuthi net makangangena kuphelile. Azathi welcome. Makathi welcome awazwe. Ulo number 1 lo. Dangerous. Sebenza inyama isobala. Inyama. Uma ifuna ukudestroy amadoda, ithatha amantombazane iwagqokise ngendlela ezokwenza ukuthi amadoda alimale. Bona ukuthi uyalimala. Ungacabanga ukuthi ngoba umzalwana ubheki. Ningakhuluma amanga bobaba niyabheka. Into ekusizayo yi self control. Ngiyenkonzweni yabo baba next week le eOrange Farm. Bobaba kuphela ngoba ngikhuluma ngalezi. Ukuthi silimazwa yini amadoda. The potential esinayo iphelelaphi ethangeni.
dala kanisho bahambe injalo lento. All right bazalwane, we want to create a safe place. Baza amantombazana la eGoshen ukuthi awathashwa. Mawungalifunda iBhayibheli kahle ubheke ukuthi uFaro bekafuna ukwabamba lamantombazana aseGoshen. Mara kwenzakalani? Uthi bulalana abafana, nishiya amantombazana. Kula kuzalwe khona uMoses. Uma uNkulunkulu makasinika legama leGoshen, we did not understand until I'll unpack. Sibona ingozi ukuthi onayo. Niyangizwa wathandekayo. Ake sibheke. Ngicela ukukhuluma iqiniso lebhlungu, ngeke nikwata ngisho. Before uzoba naleyo ndoda onayo noma lo mfazi ona udlule kuphi kwabangaki? Before usindizwe. Udlule nani lapha? Ekubambile today ukuthi ungaqhubeki. Lo muntu owahlangana naye wazi ukuthi bekasetshenzwe kanjani. Bazalwane, i-dangerous lento noma ningafuni sikhulume ngayo. I-life yamadoda stagnant today ayiqhubeki. Ngoba lo mntwana uze nento zakubo. Nawe uza nento zakini. Impilo yenu ifika istake endaweni eyi-1. Kuze kufuneka i-deliverance. That's why ubona labo mama baba nalezi zinto abathi ama-spiritual father, I'm a spiritual husband, namadoda abe ne-spiritual wives. Zikhoswa yilezi zinto. Leya nto noma wena ungamlahla mara leya nto isele kuwe. Ngoba iBhayibheli lithi uma ababili bahlangana baba inyama eyi-1. Bazalwane, basopani. Yakuphaphamisa ne? Uphaphamisa. Sono esi-1. Sihambe nama-generation. Namhlanje mawungavula iSunday World. Lithi Zuma nomSwati bakhuluma ngamalobolo. Boyithu sazoba noshadayo phakathi kwabo. Banegotiate ngamalobolo. Amakhosi labantu banegotiate ngamalobolo. iBhayibheli lithi bheka kuhle uma abazalwane bahlangane bomunye. Kufana namafutha ehla kuphi? Enhloko kaAroni aye kuphi? Emphethweni. Ngamanye amagama yonke into ehlela ekunation iqala enhloko. Hey. Chineke abazalwane abakizwa. Eyi-1 nje. Asikathashe ezinye. Le izala lezi ezinye. Ngoba uma mhlambe phela ungahlangana nalowo muntu seninto eyi-1. That's why ngeke usathembeka endlini, kumele uthembeke kulo. Isikhathi sakho esiningi awusasichitha endlini, usichitha kulo. And uNkulunkulu wakhipha nje ithambo eli-1 ku-Adam. U-Adam yena wazikhipha elinye ithambo elingakhishwanga nguNkulunkulu. Lelo thambo balibiza inyathi. Uzikhiphe lona yena alikhishwanga nguNkulunkulu. Ishubile. Ukhona okuzwile. Bazalwane ngithe siyashare ngisho. Siyabonisana ukuthi singayibalekela kanjani lento, singabasiza kanjani omakhelwane nabantwana bethu ukuthi bangaweli kule trap. And sibandla, uNkulunkulu uthemba ibandla ukuthi lizokhafula iqiniso abantu basizakala. Ngiyabona le nto. So isicelo sami, unfortunately abantu abasha baphelelanga. Isicelo sami ukuthi fundana ugqoke into ecala. Unga expose umzimba wakho. Mina ngimela ngamnyashumayela intombi ihlezi phezulu kwensizwa, le ntombi igqoke, le nsizwa isathi amen ngimse amehlo wayo la. Iyabalabala ilibelizwe. iBhayibheli lithi abafazi mabagqoke njengoba kufanele abafazi abathi bayakholwa.
ukuze singalimali madoda. And la izimvuselelweni uma ngiloko ngihamba bona laba abastowed laba bafuna uhlala ngaphambili. Agcoka iketinyana ezincane ukuvela idolo ngathi inhloko yomntwana. Niyabona bazalwane? Omunye uke wathi kimi kule minyaka eyadlula yakudala wathi kinale everything. Kishota ka motho o tshwanang le wena. Kusevani orange farm yeah. Bekwi neli funeral yeah. Ene lo muntu ukhuluma lento ngiqeda ukushumayela. Qeda ukujuluka. Bantu baqeda usindiswa. Yena mangijuluka mangishumayela lapho uyalimala, uyamelta. That's why no Satan makafuna uwisa befundisi. Thumela amantombazana. So akhona amantombazana azoza la athunyiwe ama agent bahlalela phansi. Mara sibonga uNkulunkulu bayoboshwa. Ngiawe ngalezi zinto. Ngiza nje ine ministry ngiawe ukuthi kunalama agent athunywa nje ku fivefold ministry. Ukuthi manje ngawisa umfundisi ibandla liphelile. Ngama ngisakhonze ejango ngama baze bathi hayi umfundisi umithise umuntu othize. Yaphuma kuSoweto. Aniyazi? Ababuya nami ejango bayazi lento ukuthi ngaphuma ePhephe mangene ePick n Pay emathilini bake bame bathi huye lo mfundisi enomuntu ulwe nabo mama kalwanga na marushaya mina so bobaba asibhasopini our lives are in danger. Bazalwane ngiqhubeka ngale misebenzi enyama anilimali mara hey siyaxoxa yeah manje ngicela unikeze ubaba ukhalo asishaye ngo number 2 number 2 nokungcola izwake number 2 kungcola. Yizini izinto ezingcolisa impilo yomuntu? Namhlanje siyakhuluma. Eziphi izinto ezingcolisa impilo zabantu? Angeke uwele kule sono ubuye ube clean. Number 1 ilethu number 2. Number 1 izalo number 2. And number 1 idanger enye ngayo ilimaza abantwana abasaba ama virgin. It's very rare uthola intombi esamile. Mara manje umusa kaNkulunkulu ubalandile odadewethu. Wabacleana, bachincha baba smart. Ba prepare le future yabo uNkulunkulu. What about abasesele ngaphandle? Una ngithi kuwe number 1 uproduce number 1 ukungcola. Ube bathi ungcolile lo mntwana. Ukungcola ukuthi insizwa izolala nalentombi. Seyizwile ukuthi kwenzakalani. Ifuna number 2 kule intombi. So ngcolile already. Ibhlungu bazalwane le ndaba. Nithe ngeke nilimale mawayini ngasathi amen. No ngcono ngiyeke ke mani ngayi. No bazalwane asikapi la sizovula ithuba lokuthi babuze abantwana benkosi ngoba sifuna ukusizakala. Please bear with me. Sizobuza sizokhuluma sonke ukuthi isolution esingaba nayo la enkonzweni ukuba siza abazoza abalimele eyiphi.
and ngeke sibe ne-solution entweni esingayazi. Eminyakeni emuva le ngisese Hope of Glory nganginikwa imoto. Mangale nje 5 months ngihamba ngemoto yomuntu akakhulumi. Nix azangithelela ipetrol. Mina manje ngoba ngiyimpumputha ngiboni. Azathi yena makangalathi ngeke ngiyimele into efile. Thatha imoto yakhe shiya ibandla. Opapa memuva ukuthi nkosi yami kusho ukuthi ngifile. Wangihlutha imoto yakhe wahamba nayo. Kanti le moto beyithenga bekuyisikhiya sokuthi vula amehlo. Sesikhona la. Athola ukuthi hey kunzima la ngakaboni nje uzibhekele nje Sunday ukuthi inkosi ithi yangaboni inkunzima la ngoya siyaphakama ngeke ngimele into efile. Thatha imoto yakhe waphuma kanje. Namhlanje why ngasizwa uNkulunkulu ukuthi ngayibona. Aziyabuya la. Aziyabuya. Bazalwane cela ningabi serious. Niyangezwa. Itu number 2 nokungcola. Manje uma abazali basuke bathi waza wangcola lo mntwana basho makenzeni. Babonani kulomuntu mabathi ungcolile. Babheka i-lifestyle yakhe. Ukuthi ngabe i-lifestyle yakhe i-right for a community na. Hey. Ngoba umuntu nomuntu uthola igama ngemisebenzi yakhe. Ngithi umuntu nomuntu uthola igama ngezinto azenzayo. Mabathi ukutsotsi kusho ukuthi uke watsitso. Utsotsi imisebenzi akusu umuntu. Okay. Ngicela ukuzwa le eyakho isiZulu. Inawo number 3. Namanyala. Okay, asizidluleni lezi zinto nje singazikhulumi lezilanga nje siza kukhuluma ngazo. Namanyala ne? Verse number 20. Nokukhonza izithombe. Imakalange ngifaka indula. Ukukhonza ini? Izithombe. Mawungangena emakamereni wabafana. Ungena emakamereni wamantombazana. Kune pornography la yethu emabondini. Ntombazana engagcokanga. Uyitika ngayo lo muntu. Makayibheka nje uyalimala ingqondo. Aniyazi lonto. Ambani niyobheka bomama emakamereni wabafana benu ukuthi kunani. Khona isithombe nje sentombazana half naked. Half naked. Usathana azasebenzisa i-internet ngoba uyabafuna labantu. Baze bavele ku-internet bangcono labantu. Ngoba yazi ukuthi amadoda mababona umfazi ongcono. Ingqondo iveli icharagana. Quickly anga thumela i-message. Athi ngifuna uba i-friend yakho. Kanti satanist lo muntu. Lo muntu kwenzeka ugcina ulala naye abulala isibeletho sakho. Masongena emshadweni awusakhiphi bantwana. Kanti ubulelelwe umuntu from ku-internet. Now, if ever singafuna ikhuluma ingozi yalezi zinto, labantwana bazoloko bethethe ku-internet and balimala.
hayi bazalwane khuluma nami. Niyayibona loo nto? Usebenza ngayo abe nama blue film. Abazalwane bayabukele. And manje iTV seyakuonisha ukuthi le program iso. So uwe kumele uthene kwenye program. Uma ungafuni ukulimala ile program. Manje abanye aba stowed in a civilized way. Uyayibukela lento. Afuna ubona ukuthi yini lento le enzakalayo. And leyo nto it trigger into wrong in your mind. Omure nawa marena oko sia dikhosi molefasi le mahodimo o hauya tswanan le wena konzithom. Kunencwadi engiyifundile ngize ngabiza abanye ukuthi bayibone. uMaria lo abamkhonzayo beRosary ungale ezulwini ulokuthi yeka nokungikhonza nina. Ene bathi uthwele igrasi akana grasi ya nix lo muntu. Uye omephamu uthi umuntu mina uNkulunkulu usebenzise isibeletho sami nje anginawo amandla. uJesu namandla. Nina yeka nokukhonza mina. Abazi labantu ukuthi bamphendula isithixo. But asize ne overhead projector mhlawumbe ngabe ngihlezi phansi manje overhead isitshengisi. Lezi zinto engizikhulumayo. uMaria uthi ningangikhonzi. As much as uNkulunkulu abolika impilo yami neyakho ukuthi adlulise imessage, it's same thing ayenze kuMaria. So abantu benza mistake ngoku-idolize abafundisi namhlanje. Bengibukela omunye manje ekseni ku-Bay TV. Athi nosibani no sponsor. So uyazi phakamisa manje. Ukuthi bazi ukuthi makungekho yena akho sponsor. Makungekho yena akho development. So uyabona ukuthi so uthatha yini icredit. Bayibiza i-vain glory. Niyangizwa? Angeke ngimkhulume ngegama. Besimbhekile. Adlala ibhola naye. Fundisa adlala ibhola. Mayiqeda ukudlala ibhola. Uthi ngaphandle kwami lento bengeke ibe khona. Ulibele ukuthi naye ngaphandle kaJehova bengeke enze lento. So uthatha udubo lika Jehova so uletha kuye. And it danger ukuthi he can miss heaven that man. Izulu. Bazalwane, how many books are there? So you can say more computing. About 40. 40 or more than 40 or 40. Every day ngiyavula ngicheck ukuthi kwenzakalani. Ngiyavula ngicheck ukuthi kwenzakalani. Niyangizwa bazalwane? Ithi ukukhonza isithombe. My God. Noma ngakusiza kangakanani uNkulunkulu angisebenzise, ungangi-idolize. Wena udluluye kuNkulunkulu uyobonga uNkulunkulu. Mase uthi uNkulunkulu usho ukuthi wena kuso wakho. So uyazilimaza wena. Uyamshifta kuwe umnike uNkulunkulu kaMaluma. Awakakusoka kaMaluma wabantu bonke. Manje waye umpersonalize. Nina bazalwane ngathi lezi zinto anizizwa yazi. Niyabona lento. Ukhonza isithombe. Emakhaya wethu la sizalwa khona. Kunekhona nje besiyoguqa kuyo kuthelwa isineyifinyana. Ngibuya lapho mina ngibuya lapho.
Kuthelwe nje isnefu kuphaphathwa izandla. Ukhulunywe nomuntu ongamboni. Ungathi lo muntu unamandla lo kanti ufele ezonweni omunye wabo. Abobani bebanathi emncwabeni. Masi unveil itshe lapha. Sikhulumile le ndaba. Ngathi bahlabeke yahlabeka ithi ngiclear le ndaba. Okay? Ngoba abanye bathi lento yokuvula amatshe usuka godola lo muntu. Mabamfaki ngicela ungafaki itshe ethuneni ngoba unengqondo ukuthi uyagodola akagodoli lo muntu. Total. Itshe akube isikhumbuzo. Phela. Otherwise mase uye emathuneni yocela inhlanhla ukhonza ithombe. Babeke isithombe lapha, babafika bazibamba la. Bazibambe la. Lento yenziwe yibo. Hamba manje la eCtonville kune statue eside. Mabadlula kuso bonke bathi imestelend ayinyakazi khona manje unethwa imvula uNkulunkulu wabo. Akana neumbrella ukuthi angayivula asivikele. Uzokufikela kanjani yena nethwa imvula ahlulwa ukuzivikela? Khona into wrong somewhere engqondweni zabantu enziwa uSathane ukuthi banga understand into zikamoya ngoba zifihlakele. Muthola uchiswa kilitsatsi amajuba ahlala phezulu kwakhe. Amajuba yamngcolisa. And then you expect ukuthi ahlula ukuzicleana yena unokuthi yena namani ngiyangcolisa. Uzokunikani? Akazikhwelelanga ukuya lapha ugugwe ngecrane. Wayobekwa lapha. Kuve hey be very careful. Waza wabekwa. Bamplaster. Uzokunikani? Mabaqeda bamnika ikhala efunwa yibo. Azange athi ngipendeni kanje. Lo muntu mawumbheka half indoda, half umfazi. Lo muntu ukutshengisa ukuthi mawumkhonza nawe you are double minded. And uSathane ucabanga ukuthi usilema. Uvala ngali bridge ukuthi sonke entrance sihlangane naye masiye emakuleni ngeimoto. Abaye town badlula kuye. Mawubuye town udlula kuye. Bawuye Usmas udlula kuye. Uye police station udlula kuye. Enakathi wena ngachintshi indlela. Lo wethu uNkulunkulu utshela lamadoda ahlakaniphile uthi hey madoda ningabuyele emuva ngalendlela enize ngayo ngoba uHerod ufuna ukubulala umntwana. Malo akakhulumi ensiyamkhonza. No siyaxoxa webazalwane. Uyolitheka baba. By order that. Niyangizwa bazalwane. Angazi. Nani bazali? Kune mistake eniyenzayo. Umntwana makacela azazinqume. Umphiswiti uyazinquma umntwana. What kind of a sign is that? Abuse. Niyathola bazalwane. And zonke lezi zinto zise eCtonville. uMaria use eCtonville. Lo Ashera use eCtonville. So ngapha kumele kuma ingadla. Kumele kuzuba umabize sabe. Hallelujah. That's why ngizoshumayela ngirotate iWordville kanje. Until uSathane ayizwe
sideclare iWatville free ezandleni zakhe. Ngamangali ngelinye ilanga uma sesidry iWatville yonke uNkulunkulu ohlabekela iWatville amdiliza lo muntu. Ngamdiliza. Ngeke umoya uthatha izindlu uhlulwe le nto. Avela nje itornado abangazi ukuthi ibuyaphi ize nje straight kuye. Ingawuyisi izindlu iye nje kuye. Mlahle phansi. Sibona ukuthi uzovuka na. Makanga lo ngimkhonzayo bathi bambeka ethuneni wavuka. Lo wami wavuka. Bathi uzohlala phansi uzobanjwe force of gravity wadlula. Ngoba ucontroller lezinto akacontrolwa yizo. Oh. Beza nomphongolo kaNkulunkulu amaFilister. Bathatha umphongolo kaNkulunkulu. Bafike bawubeka phambi koDagoni. uDagoni ebusuku makezwa kwaphuma amandla ngapha. Ashaya uDagoni wawaphansi. Bamvusa the following day. Bamplaster uDagoni. Bamisa lapha. Balibele ukuthi nawo amandla angaphelelwa. Amlahla phansi uDagoni. Futhi this time waphuka pieces. Khonza uNkulunkulu ongahluleki. Othi okungenzeki kubantu kuyenzeka kuye. Hallelujah. Hallelujah. Manje uzomenzana uSathane udla ukudla kwakhe every day. Noma singakuthandazela ube nama fingerprint obefundisi. As long lezinto lezi ungakalwi nazo empilweni yakho ukuthi uphume kuzo, you won't be free. Mo lefatsheng le mahodimo o ha o ya tshwana le ngizothi ngime phakathi yasemasoleni. Ngizome phakathi yasemasolweni ngihlabelele lento. Ngithi molifathi le mahodimo ho ha huya tshwana le wena. Ngoba iBhayibheli lami lithi the power of life and death isemlonyeni. Ngizobe ngihlabelela ngamandla ngithi molefathi le mahodimo hauya tshwana le wena umurena wa marena ukhosia dikhosi molefathi le mahodimo haoya tshwana le wena tate ke mang o yaka ka wena o tshwanetse kitho choriso tate ke mang o yaka ka wena o utshwanetse kitho choriso umurena molefathi le mahodimo haoya tshwana le wena. Hey!
sikhonza uzimo ongahluleki. Ukukhonza ithombe. Uyezwa ke thina esimkhonzayo. Sithi molefatsheng le lehodimong ha hona ya tshwanang le yena. Ezulwini makavela amadolo onke ayaguqa. Emhlabeni makeza naku sikhona siyaguqa. Makehlela phansi abafileyo bayoguqa. Hayi. Imvelo yonke yaguqa kulomuntu. Ngisho noSathana awazi ukuthi masithi egameni lika Jesu uhlaba phansi ngedolo. Awuyazi lonto? Net la kubizwa igama lika Jesu uhlaba ngafuni. Uvuka phansi lo muntu. Mabathi in the name of Jesus I wonder why amadimoni angamquestion athi why wena mababiza legama uyaguqa. Abazalwana abazi. Kule mfihlakalo kubele lizazi ukuthi igama lika Jesu noSathana uyaguqa kulo. Sathana uguqa ngafuni aqeda uqhaphaza abantu. Kuvela umzalwane nje ongekho kule misebenzi yenyama ophethe lama fruits kaMoya Ngcwele othe egameni lika Jesu yakhoba inkunzi malanga. Hlaba phansi ngedolo. Sazi mhlambe sebamfake nama anklenyana bamsiza ukuthi makahlaba ngezwe ubuhlungu. Okay. Baba sithathele elandelayo. Hey. Mara nikhona bazalwane. Angithi angishumayeli namhlanje. Siyaxoxa. Nokuthakatha. Nazo nokuthakatha. Lesingakhuluma sobala ngayo. Nokuthakatha. Hallelujah. Uma endiza ngomthanyelo kwenzeke ngivuke mina. Ngithi baba egameni lika Jesu uyaphuka umthanyelo. Omunye bamthole ebhuthini yemoto umuntu angaqokanga. Ngithi nabathakathi ngisho naloku iprofessor yabo wala eWatville la hlezi khona uyezwa manje masikhuluma kanje ukuthi bakhuluma ngami laba bantu. Uma ingeke aphenduka kathuthe ngoba siyindawo angeke sintimidate yibo. Hallelujah. Ngoba bayimisebenzi yenyama. Manje ukuze wena uyihlule le misebenzi thatha le ithelo. Ithi le misebenzi mayiza ihlangane nawe ubhildekile. Athi ungizwanga. Phela le ithelo ezi9 zivimba le misebenzi. Fika ushaya ubuyele kumnikazi. Ukuthakatha. Abanye abasathakathi ngemithi. Umuntu makaqalekisa ukuthakathini. If someone can speak a curse upon your life, ukuthakathile lo muntu. Manje bazali, qaphelani manikwatile. Ukuthi nikhulumani kubantwana. Ngoba babo bayoba yilento ekhulumile. Thakathi ingqondo yomntwana. Athi ngizoba angazi ukuthi uyoba umfazi kabani. Ngazi ukuthi uyoba indoda kabani. Makangashadi. So cala ukuthi angazi umntana wami bamloyile or kanje angazi bangibangisani. Akashadi. Kanti uwomlimazi. Ay. iBhayibheli imnandi for. Angithi asinama Bible study. Sisafuna ukuwina ama souls. Ungasabi isimo. Awukutshela oseduze nawe ukuthi uNkulunkulu wenza iroadblock la. Lalelani bathandekayo. Ama satanista kumele abanjwe yini? Kumele abanjwe yini? Kube nzima lisangene eminyango lapha lize ukuthi man labantu bayafana lapha. Angachaphazi a confused. Yeah, uyazenza nama satanist. Mawungabona intombazana ingene esontweni. Bhekisise kahle. Nalabafana abahlafuna ichapisi esontweni. Mayicede uyifaka phansi kwesitulo.
Le tulo lezi mawungazicheka zikhona ezinamachaphisi. And angazithenga zinganachaphisi. Ukusithenga kodwa bezinganachaphisi from a factory, from a shop. Zithola amachaphisi kule class. Number 2, mawungathi ushumayela ubona abantu balala, okwazi ukukhona ukunzima lawo. Shaya abantu ngobuthongo. Makahlulwa ukuthi abalalise, uzwenza abantwana babe restless, barase. Baphithizela abantwana. Kwazi ukuthi ukhona lo muntu. Manje bona bacabanga ukuthi asazi. Kanti umalume wabo uEmmanuel Eni usitshelile ukuthi basebenza kanjani. Sekumfowethu phela uma uEni waphuma kulombuso. Manje uyasixwayisa ukuthi madoda banjela abantu. Kule 3 weeks lesi esikuyo ngibamele. Kule 3 weeks ngibamele bese. Le 3 weeks. That's why mntakama ezinye izinto mntana mazingenzeki zilukudla. Hlale phansi. Sibathe sithi siya complain isisuthula. Ngoba isiso. Ukudrain lamakota konke nje. Maphai. Mana mawufastile inyama yakhala. Inyama. Into efuna uqala ukuthi ubreaka nini. Mawuthi ngiyabreaka, Satan vela. Yes, ngoba no Jesu. Lesikhathi sekalamba wafika uSatan. Manje mawufastile the time umele nje mawuthi ngiyabreaka. Uyafika ukunzima la. Bazalwane, siyafunda nje. Siyafunda. Yezwakala. Ngoba umhlamba abanye abazalwane banokubuza ukuthi hanti mutho hansa ya one way yili ngaye. No, ngithemba uJehova. Mina lo mama ngithemba uNkulunkulu. Ngivuke ebusuku uthe tu ngikhale ngithi Nkosi akho la ngaya khona. Akho la ngagijimela khona, akho la ngayobika khona. Ngitshephile wena. Bonahala uli mudini. Ke mmotsa bosiu. Friday iweather iyachintsha for Slorus. Ngiphumela ngaphandle ngithi hey ntate phela kuyabuluka usana. No rain. No rain. Rumela moya uyihluse nthwe. uNkulunkulu wami. Wena. uNkulunkulu after 30 minutes sikhulumela into kwavuka umoya nje. Bagodola abazalwane. Bathi angeke inethi imvula. Saya emathuneni, masemathuneni langa lavela. Sangcwaba, saboya. Ngoba uma uhamba naye, mawukhuluma naye ukuzwa masinyane. Ungalalela uSathane makathi udala uthandaza why izinto zingaluye otshela wena ukuthi wena uyikhulume lento. Unamandla ukuthi hey get behind me Satan. Unawo lawo mandla. Ukukhonza ithombe. Khonza ithombe. Hawu komba uncamisa irosary. Konke la ukhona uncamisa irosary. Ngami le yangicaka le rosary ayikwazi ukuzambela ithwele uwe. Uwe ilethe emlonyeni yona ayengeke iphakamize lemlonyeni. Qhaphaza wena ifuna amandla wakho ifuna yonke into yakho. Hayi. Baze batshela abantwana ukuthi uma ezikolweni laba distributor wona ama rosary ngoba kunama satanist. Isatanist liyayifaka irosary liyazi ukuthi lo Jesu oshobena akanawo amandla. Lo omeka nje soloko wamaso. Uhlulwa iforce of gravity mawungayithatha uyise phezulu iyabuya. Manje lo wethu uvele wahamba nje bambhekile. Wacrossa wangena phakathi kwamafu. Iforce of gravity khona. Wadlula. Yeah. Hayi bazalwane. Singakhohliswa into zala kulomhlaba. Kumele lo mhlabelelo ukuthi amagugu alelizwe ayosala emathuneni. Ubheke ukuthi yini igugu oliphethe. Wazi ukuthi liyosala ethuneni.
nobutha. Yeah. Inzondo ne? Bangakhi wena ongabafuni. Asisho nje umzalwane usindisiwe ufunda iBhayibheli mara bangakho ongabafuni. No, le ngizoma ngoba ina amen. Ngizoma kakhulu phela la. Bangakhi abantu ozincisha bona. Uthi mina ngizincisha yena. Ngiyam avoid. When you avoid ubani? If God can avoid you, will you make it in life? So why you avoid abantu? It's because kune drop your hatred towards labo bantu. La Nkosi ngiyabonga ukuthi bakhona babophayo la. Khona baboshwayo la. Kule bakhona baboshwayo. Funa ngikhulume. Abanye odadewethu they hate labafana ababashiya nabantwana. Hatred. Akangifuni nala nyathele khona. Abanye lamadoda abahlukumeza bahlukana nawo akafuni nokumbona. Usindisiwe phela manje. Manje usindisiwe. Soqhumene nendoda engeke ihluleke. uJehova Jireh the provider uzoprovide zonke izinto lo ohluleke ukuziprovide. Why ungamthandi nje udlule? Tshela ukuthi no ngiyakuthanda akusekho into wrong but not ngomzimba wami. Awungizwa wena? Umtshela ukuthi ngiyakuthanda umuntu wabantu akukho into wrong angikuzondi but hayi ngomzimba wami. Lo ithempeli kaNkulunkulu. I1 indoda evunyelwe ukungena la uJesu. Until uJesu aveze the right man. Abantwana basekhaya balimala ilento. Hayibo. Ihlobo zami zalimala ilento. Ningizwa kahle na? And khona omunye unyaka sihlezi nabafowethu sithi hey danki zangu kube nentombazana la ekhaya. Besobulala umuntu. Phela besi10 singabafana kuphela. Cabanga if bekunentombazana eyone uzwane nayo. Boyo umhlonipha. Ngoba besiyoza sigibela iveni sonke. Singakhulumi nje sime egate. Yena akutshela ukuthi bayakubiza ngaphandle. Thole nje simile nje. Uqeda ukumshaya ne. Asikhulumi nix. Sikubheka nje. Amanzi ayaphuma. Ujulu kube banzi. Ngoba the next step masifike evenini ukuthi kuyokwenzakalani. So uma siteta thina sizokhomba ngomuno sithi bese siyahamba. Ngeke kusamenza nix. So saba nenhlanhla zangu benentombazana ekhaya. Futhi ngakasindiswa. Baje sekusindisiwe. Mhlawumbe kakuthandazela ukudeliver. Lord, I deliver this man. Qala bekungekho deliverance. Besiyo udeliver sikupholishe. Diyayithola abazalwane. So balimala abantu balimala odadewethu. Balimazwa under the name love. Kungasi love kuyilust. Athi uyamthanda kanti akamthandi uyamhalela. Mayiceda ukutaste lento bekehalela mshiya lapho. Noma sekashiya imbewu yakhe udadewethu uzokwenza iabortion. Ngoba ulimela angaqabanganga ukuthi angalimala. Abafuna isikhulume ngotshwana. Baba pregnant badakiwe abaningi. Tukutuka after 2 months yo check ubona iperiod imistile bekadakiwe. Akazi nokuthi ubani. And anifuni isikhulume ngalezi zinto. Yabona ingozi. Sibonga uJesu. Sine reason manje angithi nawe unga-understanda njengami uma uPetro wathi inkosi isiyo yaphi. Ngoba kuwe kunamazwi okuphila. Sizoyaphi.
yazi intombazana uma imphilela uJehova abafana bayayisaba. Uba nesinye isithunzi nje bangazi basaba ukukushela. Na uzuthi kanti yini nginani na? uJesu uvela vela babona yena. Sisi kunjani ku right ya? We are on a safe side. Baselwane. Ngiyazizwa lezi zinto. Imisebenzi yenyama. Mina bengifuna ukukhuluma ngezikamoya. Masikhuluma ngezenyama, unfortunately abangekho bayimistile. Niyabo? Bayimistile. And angikhulumi ngalezi zinto njalo. Mara kukhona la kumele sixoxe ngezinto ezilimaza impilo zabantu. Ukuze sibe nesolution yokubasiza. Asithi manje uhlangana nentombazane elingana nawe elinyazwa abafana, uzoyisiza kanjani? Uzomsiza kanjani ungazange uempowere esontweni ngama solution walowo mntwana abantu? Ngoba thina befundisi asinasikhathi sokuthi sixoxe nebandla, ibandla libuze, sisizana ukuthi labantu mabeza sikwazi ukubasiza. Kunabanye abathi inkonzo right mayize soka every Tuesday, Sunday, weekend siyaphuza, one day sizoza. The day beza siyobasiza kanjani? Cela sibheke kahle le ndaba bazalwane. Ungayibheki in a negative way. Ibheke on the positive side yayo ukuthi uma sesizazi lezi zinto singakwazi ukubasiza ngoba siyoba referela kuma scripture. Sikhuleke nabo iprayer relevant. Ezokwenza ukuthi lo muntu abone ukuthi no ngiyanakekelwa la. Why should ngibuyele emuva kanti ngihlangane nabantu abaso? Niyangithola bathandekayo. And abobaba kumele nibakhipha abantwana benu. Adeyithwe uwe baba. Angadeyithwa isotsi. Adeyithwe uwe baba uphume naye. Uya naye le espace. Mntana uphuma naye. Ndeyithi uhlala naye lapho ukuthi noma kungavela ipoetic ngiyathi ngiyanjalo nababa bami la. Ayikho indawo engcono ngangisa kuyo. Wena uthi uyamkhipha umise ocean basket ayisayifuni kunini ngidla. And then akasekho means ukuthi ngama abuser ngayo. Deyithana abantwana benu. Phume naye nje mntanami geza. Geze. Fake emotweni. Hambe naye. Uyabona? Lelo la ngawugcoki isudu njengobaba. Uyigqokela nje iBermuda nje. Kahle nje ubamba umntana wakho ngesandla. Bazothi ha ushaya ngomntana omncane. Basho kanjalo ngihamba noLebo. Athi lo baba ushaya ngomntana omncane. Ushaya ngomntana ngoba uyo batshelayo. Ngoba enengikukuma ngcono, ukukile manqobo. Ngikukuma ngcobo. Ngavela ngelinye ilanga ngihamba noLebo eGold Sport. Ngihamba nomntana ngiseGold Sport naye. Isisu sakhe singaka. Makahlika emotweni. Bonke abantu bathi hallo baba. Ngoba bazi ukuthi umntana. Yebo lonto. I-mistake yini? Bona obaba bayahluleka ukudate abantwana babo. So ngoba kubona uhamba nomntwana wakho bacabanga ukuthi ubambile. Bathi ushaya ngephuthununi into encane. Shaya ngento encane lo baba. Hayi bazalo, niyangizwa manje. Sizoke sidate abo sister bala inkonzweni. Sizondate niyezwa. Sizolungisa sinawo singabo baba, siyondate kunekhumbi nje. Sike siphume nani. Kube inkonzo yabo sister sibe khona sisponsore. Ngoba kunabanye osista labanganabo baba. Sibo baba kulawo bantwana. Uhambe naye ungamisi futhi umise la ku buffet. Afika khethe nje into afuna uyidla. Kodwa ayihlaba umntana mkulungile. Hlabe nje azondla umntwana wena ubhatale. Cetha uthi hambe ekhaya inkosi kusisa. Ziphathe kahle. Ngelinye ilanga unemali ubaba wala inkonzweni siyababona abantwana naba towards Christmas siphuma nabo.
sike siyoma lapha bashophe bathenge babe bahle ukuthi bangazolimazwa yilama back pay azayo. Ngathi nibone le ndaba. Bangalimazwa ibonus. Ngoba uma kufika isikhathi sama bonus angazi kwenzakala kunebhathini ongathi yathashwa nje ebantwini. Bonke kugcwele. Kuvela oshuka dedi la. Manje iBhayibheli lithi siyitswa yilomhlaba. Manje mawungabi itswa uyoba ishuka. And mawuyishuka uyishuka dedi. And ishukela itshontshwa abantwana. That's why uba ishuka dedi. Tshontsha le genge encane. Hallelujah. Asiyaxoxa webazalwane. Thona siyaxoxa nabantwana bethu nabomama. Yebo lonto. Hamba uyebheka ishukela kwakho ukuthi abayitshontshi na. Manje if you awusitswayi ngoba itswayi liya preserve. Ishukela iproduce isifo. But ishuka diabetes. Uba ishuka dedu ugcine uyi diabetes kulabantwana. No, bobaba asambeni siye Orange Farm siyokhuluma lento la bobaba. Asikabi nenkonzo yabobaba phela la kisho. Uyayithola le ndawo. Phela labantwana noma ngihamba noma mfundisi ngemoto. Bona bathuswa yimoto. Engqondweni ngiyabona uSathane uthi yabona mawunga uyayibona ukuthi ingakanani le moto. Lapha ngathi kunempatho. Akazi ukuthi kunoJesu la emotweni. Lalelani bazalwane asikhulumeni iqiniso siyathemtheka ngisho. Akusinjalo. Mara into ezosiza ile bathi self control. Izosiza leyo nto. And sizoyibona masibheka ithelo zikamoya. Akusiyo le ndaba. Iqiniso ne? Isikhathi sesishayile. Iqiniso marani. Omunye umntwana izolo lapha emncwabeni uthathe nje into eyi1 uthi ngiyayizwa yonke intshumayelo mara le umfundisi athi bangiteka yazi bangiteka eSprayed View abasephumula bangiteke bangilahlele eSprayed View athi ngizwile le eziningi uyazibona mara le uyizwile angeke ngisavuma ukutekwa akuteka abafana bazodlala ngawo ngoba banama position ahlukahlukene empilweni uzobona lo ongathi ngoba kanayi i-golf 6 ubona ungathi uya kwenye iposition bakuteke bakulahlele kuChrist izokuthatha iChrist nawe ikulahlele kucompressor uya ngama position walabantu uyalimala wena akhona oyiwona ozokushada ngoba banamakhosikazi labantu before beza kuwe badlule kubani beza kuwe nje bathweleni kushubile yana lebazalwane mara kusiqiniso base school nge-school uniform angikutsheli ngalaba bagqoka i-school uniform babheka imoto uthola umntanakho itaxi ethize so wazi wonke amasidi yakuleya taxi makangena athi dlala leya phela sifuna ukuya ngaphandle taxi rank siyolwa nodlala leya ngeke ngadrive ama taxi phela bazalwane besine taxi naloma bengidrive ama taxi itaxi bengidriver beyibhalwe Dunhill la emuva webazalwane bengidima imoto ngizenze zibe mnyama amawindi
ngibuya kuyo lento niyangizwa utaxi driver ukuthatha very easy uza nemithwalo emotweni athi angawari ngizokushaya ngizokudeliver shaya deliver and makakushaya deliver ukutshela ukuthi ngizokubona mangishayisa nawe uthi kulungile ngoba iyanethi imvula ngaphandle uyakusiza anizokubona mangishayisa ni exchange ama number lapho yabona isikhathi athi man ngisendleleni uthi okay ulimele singabavikela kanjani abantwana bethu kulezo zinto isingayi kulezi zinto sifundise ngazo ngibafuna babodwa sister bafuna babodwa ngixoxe nabo ukuthi babe open ngibasize ngoba ngeke ngivuma intombi yela kule bandla ivelile imazwe nje utsotsinyana nje wamatsopoyi engivuma ugqoka itsopoyi ibruka lisabopheki kahle selihlezi la hayi suka uyabona lo ugqoka icathula kazibophanga zijika la amabhutsi nyana makamile umaso yini yona lento bese isuke lapho ifuna uba umkhwenyana wakho yini yona leyo izwe ukuboshela bezukulu uapproachuza abezukulu abanjani asuka usaba nokumguga lo mntwana ukuthi umzukulu wakho manje abekho bo sister umbona nje avela ukuthi hayi tanam mana ubona nje umntana wakho na eza ahudula iscrub laphinyana somfana kuthiwa umkhwenyana khwenyana la lento le uboneni la mntanami ukutshengisa ukuthi impilo yakhe itshekile uyoveza umntwana ilihlo liyi-1 libhekele elinye libhekele ukutshengisa ubekatshekile ngokwakhe lo muntu hayi ngiyakhuluma nje bazalwane kulezi mara sizama ukuthi qaphelani ngathatheki ene mase kamvala amadlebe kahle my ring phone usabe ukuyi-answera phambi kwenu uyabheka shona ekamereni uyoyibamba kanje khuluma ukuphi akafuna abazali bezwe ngoba phela seyikhona lento amabhruku seme ngaphandle uyotshekisa impilo yomntwana angasakuhloniphi ola echada imisebenzi yenyama siyayixoxa izinto ezenzeka every day balimala every day abantwana bethu baletha umntwana kini Friday umntwana ongaka umfana makaphefumula kukhala into la kuye hayi kuthi ncane fence umntana kana ikana limpendulo ya ukuthi uNkulunkulu usiphile amandla wokuphilisa beke lezandla zamphezulu kwalo mntwana inkosi philisa lo mntwana the following day ugijima estradini bathe bazomisa ka doctor ngiyabuza bawuyisa doctor hayi madawu Dr. Jesu sodlulile izinto kumele sibe nazo bakuthemba abantu ukuthi bangazokutshela imfihlakalo zabo that's why abanye abantu basaba kuza kimi ngoba bazothi umfundisi ungayotshela upastor into eso uyosiza ubani yena lo othi ungezi kimi ukusizile hayi ungayisi umfundisi le hayi ngila for yonke problem yabantu abala eWardville akukho member yebandla lese Goshen
engivumi ukuthi uyofuna i-advice komunye umfundisi ngikhona. Angivumi. Ngoba nami i-members zamanye amabandla mabeza ngithi uyile kumfundisi wakho. Uyazi ukuthi ula. Ngoba the next thing uyovela into ukuthi utshontshe izimvu zethu. Counseling kumele ngiyenze. Hayi bazalwane kwanele for today. Hayi kwanele.